Inkani nokugoloza kuphelelezene emafletini aseNewlands ngesikhathi idlakela zonogada sikhipha ngodliya abahlala bathatha lamaflet ngendlovu yangena. Amafenisha namafriji kulayishwe emalolini amakhulu kwacaca ukuthi uKhisimusi uzofika lezi zakhamizi zingena ndawo ezibiza ngamakhaya. Kanti laba abashiya imoto zipakile abasalanga njengoba bezihudulwa ojipa beyikhiphela ngaphandle. Umnikazi wamaflet uJason ngodumo lwenqenqethela yezitolo eyawa yabulala abantu uthi laba abahlali bathatha amashansi. Kanti isikhulumi sakhe uthi konke bakwenze bevunyelwa umthetho. We're on a sound legal footing. We followed all legal parameters, including negotiations with all relevant departments, before this was done today. Pho-ke uzoshonwaphi uma kuhwalala? Umphakathi omngaka uzoshonaphi bayashawa abantu ngaphakathi badutshulwa ngama-tear gas benziwa yonke into kumnandini makuvuka iMarikana la eMandela Complex. Sithengelile ingane sathengela uDisemba ngoba sazothi phela izojabula ingane kumanje ukuthi ingane uKhisimusi zowudlela asazi. Inhlangano emela abahlali nayo ibindwe iqathe emphinjeni. I respect the law. As a community justice movement, we're enforcing justice. Once the law have set an order, I also have to respect that. Lama flat azoqashwa ngeso lokhozo nogada njengoba bezolungiswa kabusha kuze kube kungena abanikazi bawo. Sikusha ngase eThekwini.